Isitha sakho uphila naso singomunye walabangani onabo. Ungabe usasibheka kude siphakathi kwalabo impilo izwi ingcono uma unabo. Ingakho kunokuphila ekuyijwayezeni ungamethembi umuntu phela. Kunaba ingozi ekuzenziseni kwangathi bayakuthanda ababe bakumbela amathuna ezifubeni ungazi impela. Mina ngiyamncamela umuntu okwenza kube sobala ukuthi uyangizonda noma icala lami ngingalazi. Ngoba kukancane ukuyifica usuphoxe umuntu ongazwani naye kunalokho. Ubuhlungu thina silokhu sidalela ilabantu esibakhonzile nawe ungifakazi. Othi yena akaze akaqale manje ke lento ukuyibheka kodwa isobala ayidinge kufakelwe ibuko. Kiso sonke isimo usukwaphoxeka kusona kwenzeka uyithole usukhutshwa abantu ongathelelani nabo buka. Nangeshwa awuyumthola umuntu ebike ukulinyazwa ukujikela isitha sakhe kunalokho. Sibone sisondelene nabo kuyibona abasigilako. Ingakho ngithi wena isitha sakho uphila naso singomunye walabangani onabo. Ungabe usasibheka kude phela siphakathi kwalabo impilo izingcono uma unabo. Ngoba impela esibathandayo sonke silinyazwa ngabo. Ngingazi mhlawumbe uthando elinye igama elichaza impi ephetha ngobuhlungu kubantu noma thina sidinga ukufundiswa ukuthi uthando igama lomuntu hhayi lento engabona. Esicabanga ukuthi abantu bahlanganiswe yiyona. Wena isitha sakho uphila naso singomunye walabangani onabo. Ungabe usasibheka kude siphakathi kwalabo impilo izingcono uma unabo. Ngithi anginikhumbuze ngoba akuvumi ngithule.